Hamba kahle mfoka maPhumulo. Endemeni ke kachitha isizungu bafika bebathathu. Uma ngikhumbula kahle bekudentsho aMashesha kanye noMampintsha. Bebe umlilo unye kuzubothe mfana kithi akaze bebe umlotho bebeshaya amahithi kuphela. Bebejabulisa abalandeli la kule ndima bebeyazi into abayizele. Khumbula le ndima beyiza bebathathu beku aMashesha uMampintsha kanye noDentsha. Ngokukhulu ukuzuma nje ngokusheshsha uArmashesha bese ngasekho emhlabeni. Washiya sididekile sibamba amakhanda nebhignaza ahlekana phakathi nendawo sesingasenzeni. Kuthina lapho seniqala ukuhlangana naye bafana bakithi senishisa umlilo hayi bukanti iMampintsha ubusuvulalelisa. Ke masufike ekhaya emazulwini uzumtshene ke no aRmashesha ukuthi ushiya abafowini lapha nibapha amandla beqhubeke na ke industry. Khumbula ke ile ndima apha befike bebathathu kuArmashesha noMampintsha noDentsha sekuselo yedwa ke njengamanje ngithi nihambe kahle ke ekhaya emazulwini nise nisikhumbule. Hamba kahle ke mfoka maPhumulo imbongi yasenhlwathi. Hey,